Ngiyanamukela ngenzedlozi kwiKhanyisan TV. Ngenzedlozi namhlanje ngifuna ukuthi nginisize njengoba sekulo nyaka omusha. Ngiyabona ukuthi sonke sifundisa la online, siyazama ngokho amandla ethu ukuthi simfundisa le mimoya, kodwa masikhuluma iqiniso ngempela ezinye siyishoyo zibuye zidide abantu esisebafundisa, ngoba uthole phela thina sinesipho samoya kodwa azange siphiwe ukuthi sifundise kahle njengothisha. Ngiyathemba ukuthi lokhu engizokwenza namhlanje kuzonicaciseleka nonke enisengihluphekile emhlabeni. Uma ngithi emhlabeni ngikhuluma ngabantu abanemimoya, abantu abanamabhayi, abantu abangenawo amabhayi, abantu abanoma izinto zakho zibalulekile, awazi indaba, yonke into imnyama nje emapeketwane, uhlushwa imikhokha yasekhaya yonke into. Okay, ngifuna ukuchaza manje yonke into. Uma unga-understand-anga le video le, Nkosi yami, usazohamba emhlabeni, uhambe uyaphuzela because ngempela you guys do not know where you are. Anizazi nina la, you do not know where you are. Uma ngithi nina ngikhulelwe, ngisuke ngingadlali, ngisuke ngibheke i-private hospital ukuthi ngikwazi ukubeletha ulwazi labalifake lapha kumina. Angazi le video izosiza bani, kodwa ngisho namadlebe uzokwazi ukuzwa, futhi unengilosi uzokwazi ukuthi nimkhombise ukuthi ubone injula namhlanje. Alright, ngikhuluma ngani la? Ngikhuluma ngezifo zabantu abadala njengawe nje umuntu noma uphila emhlabeni. Okay, asiqale la eBhayibhelini kuthiwa there are 9 gifts of the Holy Spirit. 9 gifts, okuchaza ukuthini? uNkulunkulu yonke amnike yona eyisipho, whether ukuphupha, whether inhlanhla, whether ukulapha noma yini, iphuma kuNkulunkulu. It's part of leso sipho leso. Kwale sipho sokhokho bakho saqala kanjani? Sesifike kuwena. Nangu ukhokho wakho la. Ukhokho wakho lo dala noma ukhokho le muntu baqala benje njalo amanzi clean, isipho vele sikhona. Uyangizwa? Whether weyinyanga, isangoma, sithunya nayo into baqala benje. Bonke behlambulukile, be-clean, ngekho macala, ngekho lutho embi, ngekho uthwalo, ngekho sinyama, ngekho zizwe, ngekho ngcabo, ngekho imoya emibi abaseza ngayo. Yonke nje ipower vele ikhona. Okay, na ukhumbule nomunye eBhayibhelini waqale nje kwakuJesu, waqala kanje. Manikhumbula eBhayibhelini, lesi iBhayibheli, Jesus was led by the Spirit into the wilderness. Jesu waholwa iSpirit esigangeni. Now masizokwela moya, masithinta iSpirit, akuyona ingilosi leyo iSpirit, akuyona isoul leyo iSpirit. Okay, but he was led by a Spirit to the wilderness to be tempted. Waholwa iSpirit, imimoya, ukuthi hamba ehlane eyothemthwa. Okay, eyolingwa. So iSpirit sasimhola ukuthi eyolingwa sasingasidli. Ngobani? Sasisifuna ukuthi uzalwe nje embethe isipho esihlambulukile, bizele ehlambulukile, bazama ukuyosiguqula. Wathi efika lapha ehlane ekhuleka u-40 days and 40 nights, into yokuqala yavela kuyena, khuleka 40 days and 40 nights ezila, still ekhuleka ezila, kwavela abantu uSathane kuqala, hayi ingilosi. Kwavela uSathane ezomlinga. Ukhumbule ngitheni? Kuthiwa waholwa iSpirit ahanje eyolingwa. Kwalola njalo kuthiwa waholwa iSpirit esigangeni ukuthi iyomlinga. Ngivane ibambe leyo phadlela. Ngibefika lapha uSathane asiguqela mina, uzokunika wonke lo mhlaba. Before asho lokho washintsha lokudla lelije libukudla. Wathi okay, uma uthi ungayindodana kaNkulunkulu xhuma la eweni ungikhombise. Emthense embuzo leningi emlinga. Wathi ucela mina zonke umhlaba. Wawenza leyo moya omdaka ongcolile. Wasuzama ukushintsha lokuthi lokuba clean. Wafuna uJesu uthi umkhothomele. So nethongo lakho ukhokho bakho emandulo babeqina nje vele benazo izipho zaNkulunkulu. Ngoba bezalwa benalezi izipho zaNkulunkulu,
imoya emhlabeni yabona ukuthi labantu banesifo, yabaholela egangeni, yabaholela emadamini, yabaholela emgedeni, yabaholela ehlathini, yabaholela emathuneni. Iyokwenzani? Iyobalinga, ngoba hayi lonke iphupho oliphuphayo asuke ehlambulukile. Njengoba sesibonile lo moya lo othiwa ubiza uJesu kuqala wayomlinga ungahlambulukile. Uyangizwa? Wayomlinga mawuhlambulukile engadingi ukuthi athandaze 40 days azikudla 49 ukhondelwa nazo. Ngathiwa athandaza igazi likaJesu la umjuluko wakho uzojeyoza begazi, akhona impi lapha. So nawe musazalwa noma ukhokho wakho nomkhulu wakho wenje wasiwahola imoya emusehlathini, entabeni, ezibeni, emanzini, emfuleni, le ndawo zinemoya emibi nemihle. Yenzani le moya mefika lapha? Imoya umhlaba leyo. Ngisimo sokuthi lesipho ayinaso ukhokho wakho engasi-understand ukusiphama kanjani. Wabona ukuthi okay udinga usathola amandla. Wabona ukuthi okay vele uyathandaza kodwa manje izinto azihambi kahle. Wabona ukuthi okay uyalapha kodwa manje awuzi kahle umsebenzi. Wachuza ukulandela ispirit esingasihle engazi yena ukuthi asisihle. Ngoba ngithi yonke into ephuphayo fokwazi ube nomoya ukuhlukanisa phakathi komoya omubi nomuhle. Ngoba u70% imicabango yakho akuyona yakho. Kusho mina. Okay? Now, benza nokhokho benu bemancane. Bahamba bahlangana ama-spirit kwa-edeka esinye ispirit. Buka sekwenzakalani. Sekuyangcola. Usesebenza manje ngale spirit lesi. Esomngoma, esomnyanga, hayi uhlambulukile obumdaka. Osomkhunguni, esobuthakatha, esokwenza into ezimbi. Akazi usene-extra power. Usifake enye into emzimbeni wakhe ekade ingekho. Kudlula iminyaka eminingi uyabuya ngibatha kanje lento zimbambile, le moya imbambile. Ukhumbule kade ecwebile amanzi umoya wakhe ebekhulekela umdali wayona yonke into. Umkhulu omkhulu ukuze amnike amaprofeso, amnike impande ehlambulukile zokulapha abantu, impande zokuphilisa. Usefighting spirit sekhona ukubulala, sekhona ukuthwala, sekhona amakona. Alikho idlozi lihlala egoneni. Sekhona abakhunkuni, sekhona iy'lwane, kushabani ngey'troki, sekhona yonke into. And le moya efake la ifuna iguqele. Ifuna iguqele ngoba ifuna ukuguqelana ngenkani. Bazi isho nakhela uguqa la uzoguqa khona. So akasaxhumani nomuntu amnika imoya ekuqaleni. Ngikhuluma ngokhokho wakho la before afike kuwena. Meshona le moya yey'ngcabo zakhe, amagona akhe, iy'thwalo zakhe, izimpi negazi alichithile konke akwenzile sekukanje ngaphansi udunge kanje umzimba. Umoya wakhe useyafika ngibatha wena. Mawudla amagobongo usukulungiselela ukuthatha amandla ale mimoya le emdonsile amanzi kwajiyajikile nalaba nje laba ngokungcola kanje. Yingakho abaningi beni masenidla amagobongo nathwasa nenza yonke into uthola ususebenza 2-3 years. Sekukhona iy'nkinga manje ufuna ukubulawa abantu baya-complain-a uthina umuthi ukugula umuntu bafuna ukubopha kuthiwa kushona umuntu lapha ekhoneni le enzansi bakhishwe mhlawumbe ulimi ungawena kuthiwa uwena ube ney'nkinga ufuna ukubulawa abantu uphile ngovalo uthuke ngobani. Le moya yamukelile umkhulu wakho ihamba nenye iphawa. Wadla amagobongo kwamukela iphawa yamkhulu wakho ongazi wena wayithole kanjani. Ngiyakuchazela namhlanje. Abanye benu uthole leyo phawa igcina sekuhlula. Yingakho kuthiwa siyisigole esingenayo inyoka. Naw yini ofanele uyenze? Angifuni kuyakude ngizama ukuchazela in-plain ukuthi nekwenzakalani kwela moya. Nonke manizala niphuma nalo muse wale ngcabo mengibathi umkhulu wakho usenale mimoya. Abanye benu uthi ihleli kwale mimoya kodwa manje awuboni ukuthi ihleli kwale mimoya kuphela ama-relationship, kuphela umsebenzi, yomndeni ahlamuka kodwa yonke into ibi-right between the ages 10 and 21. From 21 to 30 everything ishona phansi. Ngiyangezwa. Yini la ngingcolo la? Idlozi elibi. Idlozi okwathwala ngalo. Manje idlozi okwathwala ngalo yini? Ukhumbule okhokho bethu babelala
nemfene abanye ngakho betshela emthethweni usungakunyanga ngempela bangalalanga ngempela ngenhlanhla uNkazimulu ngasiza wenze lo dodi babelana nemfene ukuthi kuzale into imkhovi bayiqule bayibulale bakhe iy'lwane lapho esekhondeni yakhe abanye bathatha amathuna omkhulu babo bakhipha amathambo bathwebule babulale ekhaya sokuyikuphi iy'thwali ukubulala otikolosho omantindane isinyama amandla omkhathi amandla okukhafula iy'lwane kufa umuntu ukubulala yonke le moya bayitholile singcolise kanje ikwazi ukwenza lokhu iphathi kubona so kubalulekile ukuthi one wazi masengcola nje idlozi elibi aligeziwe ngoba lingekho elibi lingebabuki geza idlozi elibi ugeza uphehla amanzi amnyama ugeza idlozi kwathwala ngalo yidlozi laphendula ngiyangizwa ugeza indliwa ezizwe bezicaba uyaziphuphula ukulana nomuntu awazi indaba yomkhuluza nezizwe malala nawe lezizwe lezi awusakwazi ukuba nengane lokuphuphuma unengane ephuphweni awukhulele uyaxela ukuthi indaba nabantu abadala uyisanga kodwa bakunika ingane ziyaphuphuma mhlawumbe bakunike yodwa ile moya eyabadonsela lapha bengazi kunzima thina sinabalozi ngoba sithola injula ngesintu sethu now methi umuntu I'm delivered sengideliviwe no into eyenzekile isikhathi esiningi njengami Nkazimulu into uyenze emasoldier usudinga ukuthi uhlambulule ukhiphe le moya extra ayingazaliwe nayo ayithwale emhlabeni uyangizwa for ukhiphe le moya ayithwale emhlabeni uyikhiphe kusale le original esekhaya now lo muthi lo uvampire killer lo umuthi ngobiza ngovampire killer njengoba uvampire killer every vampiric spirit every familiar spirit iyasuka la indaba kuthiwa familiar spirit imimoya efakwe ekhaya close to family geza idlozi elibi ngedlozi ukwathwala ngalo geza indliwa geza uphehla amanzi amnyama geza idlozi laphendulwa unenkinga even umthula unenkinga nesidoda sakho la intombazane wrong ehlambula lokho okay kuyakushintsha lokho leso simo leso unezitha unelwane unenkinga emsebenzini umuthi lo odinga inkukhu emhlophe nebovu le wenzani lo muthi ufike ukhiphe konke lokhu la ngilinde ukhiphe konke lokungcola lokhu okay and emnandi once wageza ngalo muthi isikhathi esiningi ugeza ngalo muthi baqonda abantu abadala kwena bakhuluma into straight babe clean mase ugeza lo muthi ukhiphe yonke into extra buyithathile manje uyale emhlabeni babophile ukuthi bangakwazi kwela amathongo ngoba ngitheni mondla amagobongo usukusula ulungiselela uthatha lamandla lawo andombala lawo amdaka simhlabeni that's why kube lula umela apha ngizobulala mangibulala ngizokhafuka ngizothatha mangithatha ngizobopha impilo yakho awukho umuntu ohlambulukile ofuna ukwenza lokho ngaphandle ngempela mawuphethe imimoya engamihle so lo muthi uhlambulula la ngilinde ngikhulu yabuya ukhipha lo muthi ukhipha lo ya ngenze idlozi lo muthi ukhipha lo muthi uvugeze ngawo lo muthi lo ubuyele esimeni ube nje uhlambuluke ube muhle uzohamba ugeze ngawo lo muthi lo masugeze ngawo yabona esimina nje uzobona nje nenyanga zakini zithi ngiyaresigna ekusebenzeni ngamandla omnyama baphuphe ephupweni abanye benizibona iphuma emabhasini anezangoma nenyanga zakudala kade zibophekile seshintshe eqobo bezimhlophe noma ingoba ezigold noma eziblue ngoba fanele wazi kini ukuthi khona abafungisela lobumnyama nokukhanya ngobani khona bebegangile for bahlambulule babusele ekukhanyeni masibuyela lo muthi wami ngenkosi yami fanele understand nempande ezi over 300 ejulile ngizihambelile
angikhulumi indaba yokulinda unyuke mina. Mase ugeze ngawo uhamba ne-12 o'clock prayer uyishaya for 3 months 12 o'clock prayer 3 months. Why kuzoba 3 months? Ukhumbule abantu bakini bakhiphile emnyameni ngokubuyisela esimeni kanje. Fawuphinde uyifide le ngilosi le ufundise le mimoya ukuthi fanele iphile kanjani. Yiyo le moya le ecwebile kade beyidumile eqaleni. Le moya nayo izosiza wena emhlabeni lehlambulukile kanje. Kodwa le engcoliswayo le engcolayo enje le ingcola ifike ede kanje ifuna uzophatha wena, ifuna wena uyikhothamele. Ukulo ushawo uvalo kulo uphatha amadolo lokuyihlabela lokuphuza igazi lokwenza konke lokhu afabe yakwenza over and over. Manje kungenjalo indaba behambe amabhoni beyolanda izithwalo balande yonke into masebona umsebenzi ubalekile. Le mimoya nje ihlele kufaka kwi-trap. Manje bejabulile ukhokho be-right be-clean kade ngebabuka. So ingakho kubalekile nazi manithwala umuthi bemphakhile uyageza ngawo. Umkhulu ufaka kwi-3 months 3 months night vision i-prayer. Okay, ngifake egrouphini ne-prayer la nabakhona wena ngikhuleke ejulile. Why for ukhuleke? Ngoba izono zabazali ziwele enganeni, inxeso zabazali ziwele enganeni. For ukhuleka abantu abakini uNkulunkulu abaxolele izono zabo ngoba wena umuntu okhona ngumveli bazi uwele ekhanyeni ngoba bakuwena kwi-DNA yakho. Kubenza imali uma nabantu abayi-DNA abababulali benza into embi abangenalo ixolo laJehova ngoba iBhayibheli lithi blessed is a man whose sins are covered. Babusekile izono zabo esezixoliselile esexolele. So anibusekile nje ekhaya umkhokhe yoba umkhulu fayini igeze ngalo muthi lo ngebhadi omkhulu lapha anginawo ama-content desk kwelinye imizi ngifayela kumkhombisa hayi ngodesi kuye ngikhombisa umuthi lo. Idlozi elimbi for ugeze, phehla amanzi amnyama for ugeze, imidlika afuna uyigeze, idlozi laphendula for ugeze, idlozi ukwathwala ngalo for ugeze. Lo muthi lo phakathi unempande ukuthi idlozi lakho ungathwebuleki baphinde uthwebuleke. Lo muthi lo ugeza namacala oba umkhulu bakho. Baningi nini eniboshiwe niboshe ngoba umbethwe ikhehlela livele secaleni liboshiwe. Wageza le mimoya kunendaba umndiki umdawu umnoni isithunywa umlozi wahlambulula lelo thombo la clean. Ngeke uzube nayo inkinga. Babusele back ekubeni clean. Ubahlambulule ubafaka umkhuleko wa 3 months ngo-12 o'clock bazosiphakamela bona. Kuye kwenzeke kwabanye benu nina nidinge nenye impande yokuqondisa umsamo. Kwaloko sesilandela amaphupho akho. Kuzoba kuwena-ke ukuthi ufuna ukuphila kanjani. Imoya onikwe yona abantu abadala eyakho. Kubuya kwenze uNkulunkulu eyakho ukuthi uyisebenzisa kanjani ngoba izoseva wena ukuthi wena ungazokuseva ini isizwe noma useva umndeni wakho noma ukwazi usuphile. Kwale mimoya labantu abadala abayilandile ey'ndaweni ezingekho right esivuka phela isimo sempilo yakho ngoba phambilini okhokho bakho bahamba baxhumana nezinye izinto ezingazinhle bengabithi bona babizwa isimo somoya omuhle. Ngoba awukho uma sekhaya uzokhipha ngamazinyo uphathe amazinyo ushaya amadolo uginqa ngemoto usanga nekhanda uhayizuye lapha. Ayikho into enjalo and libuhlungu abanye benu okhokho noma beney'thwalo anazi mina nibona nje kuhlushewe ekhaya ungaphuphi ibhaya uphuphi nophupho lutho kwakhona isithwalo. Lo muthi yaxebula lokho. Uma unedlozi elinibethe la usetshuliwe uyageza uqhume ngawo ngesibuko. Angifuni umuntu ozobe engifonela engitshela isimo sey'nkinga ey'ningi ngitshela ukuthi nakho umuthi over 300 roots ususebenzile. Oh ngibonga kakhulu nina nonke engishilo umkhulu within few 3 days izitha zami ziyazilimalela zifela zona liyalutho ngoba lami ngithandaza ngiphela mkhulu. Ngiyabonga mkhulu ngalo muthi sengipromothiwe. Ngiyabonga kakhulu ema-testimony yenu. And ngishilo umkhulu ngithe sengikeza lo muthi umndeni noma ngikhumbule wangibuyisa. Ngithe ngikeza lo muthi kwabuya zonke imazi abantu ezilahlekile. Ngithe ngikeza lo muthi kwaphela sonke nokusaba ngifuna yinkabi enkulu lo muthi wakwangisiza. Ngiyabonga leyo ma-testimony yangikhuthaza lapha ko-WhatsApp benu nalaba basegrouphini. Ngibonga kakhulu nje engathi edlozi nikhumbule ukuthi imoya le yakho uyakwazi ukuthi uyihlambulule ukhiphe izinto ezingcolile ezazisinde ekuqaleni ukuthi uyibuyisele ekhanyeni uyisebenzise ngokukhanya. Umkhulu nayo leyo mpande leyo abalozi abadlali basikhiphela injula. If I understand njengoba kuyithwalo ingekho ilimit nasekulapheni ayikho ilimit. Ayikho into eboshiwe ngaqaqeki. Ngiyangizwa kukwena-ke ukuthi
impilo yakho ufuna umisa kanjani. Ngiyazi ngizokubuza ngikhule imalini uvampire killer. Mina ngibiza ngovampire killer. U-5,000 imali le. U-5,000 imali. Yenza zonke izinto eziwu-5 engiyishilo. Inkukhu emhlophe nenkukhu ebovu. Kodwa umkhulu kaphahlele kabheka ukuthi isiphi isitezo phezu kwakho kuye kwenze ukuthi udinga inkukhu emhlophe nempangela nebomvu futhi mhlawumbe isidinga zowu-3 yogeza phezulu ehlathini nasemvuleni. Okay? Ngezela amakhehla nezakwazi ngale mpangela inkukhu ebovu. Ngezela idlozi elila phezulu. Ngiyabonga ngaze idlozi. Angifuni ukuba muntu. Ngithanda nginivezele izinto ezimbalwa, ngithanda ukuphatha ama-products kodwa sesinina endinga impande idinga phambili. Le mpande liyayihamba phandle mkhuleko. Awukwazi ukukhipha iy'lwane nozankosi kokhokho bakho babe mhlophe babe nje mase uyabayeka nje kanjalo. Ngalithi iBhayibheli uma ukhipha umoya omubi uyahambela entabeni yehlathini uphinde ubuye uma ufica umuzi u-ent ubuya namadimoni neminye imoya enamandla kakhulu. Uma sibahlambulile bakhipha kule moya babambile emkhathi amanzi lo ingcole lo ubafake emkhulekweni. Ngoba before beqala baqale behlambulukile bekwazi ukubamba impande ukuhlambuluka abaphilisi before bambande ukubulala. Ngiyabonga ngenze idlozi. U-5,000 rand umuthi. Uma ufuna lo muthi vele ufone emkhulu ucela uvampire killer. Unesilwane, unesichitho, unesinyama, awuthandeki, unamabhade, unenkinga ngobheka ubhoko lakho, ngesinye sakho, ayiqini ubhoko lakho, noma yini ecabangayo, jula kakhulu le mpande. Iy'mfihlo. Ngiyabonga ngenze ithongo. Nibe nonyaka omusha omuhle. Sithembe nonke liphile ney'ngane zenu nomndeni. Amen.